Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje usashaqekile umndeni wakwaZuma eMbumbulu kulandeka isigameko sokudutshulwa kubulawe umama wekhaya ngomsombuluko ngwenqwaba yeziNhlamvu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala isijoyina leli khasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke owakandana mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Usale ushaqekile umndeni kudutshulwa umama wekhaya eMbumbulu ngenqwaba yeziNhlamvu. Uthembele Hlezuma neminyaka engu-48 udutshulwe ngamadoda amabili angaziwa kasele emzini wakhe ngesikhathi sasemini ehamba ngemoto encane. Ukuchaza kwendodana kamufi uPhumelele Zuma uthi nakuba ejwayele ukuhlala nonina ngesithuba zasemini besaphumile ngesikhathi kwenzeka lo mshobo. Ithe ngiphume ngiyobheka ubaba emgwaqeni endaweni eseduze njengoba ubefelwe imoto khona nabanye ebengihamba nabo sozama ukumsiza. Uthi ngizwile isibhamu siqhuma kaningi kodwa nganganaka njengoba indawo yaseMbumbulu idume ngakho ukuhlezi kukhala izibhamu. Uthi uyibonile imoto encane ihamba ngesikhulu isivinini kodwa ke wanganaka emva kwaso uqhuma kwesibhamu. Uthe ebuye ekhaya wabese sithela phezulu kwabantu sebegcwele icekeni sekwenzeke sona lesigameko. Uthi akukho abasolwa abakuthathile emva kokubulala unina kodwa ke usola ngathi abantu ababevele benenhloso yokuzombulala njengoba bamdubule ngezinhlamvu ezu-8. Uthe uyafisa ukuthi kwenzeke ubulungiso. Ukhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Ugala uthe kuvulwe icala lokubulawa komuntu estation samaphoyisa eMidi Ilovo eliphenywayo njengamanje. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.